Wena Siyashintsha iy'hlobo ejele idatshula umuntu ibe yibhubhubhu. bathi ngesilungu F around and find out. F around and find out. And enye into sister ekumele ikhulunywe le. Baningi abantu abake bangena ejele sister njengoba ngisho abangezona igebengu mase kukhulunywa iqiniso. Yeah. Abangebona futhi abantu ababi. Abanye abangayenzanga lento abayiboshelwe nje. Abanye babefrayniwe. Abanye baphushwa to the limit. Umuntu end up pastor, you understand? Esebekezele for a long time into loke ethuzama ukuyibalekela end up eba furious pastor umuntu, you understand? The next thing mase seqhamuka ngecourt asisakuboni asingeke sisakubona ukuthi lo muntu wakukade ebhanki izinto ezama ukuqhelelana nesimo until efika kwi tipping point. Yabo le nto le. So abantu abagqoka orange akusiya abantu ukuthi ama gruesome animals bonke like ama gruesome killers and stuff, no. Kunabantu abagrand lapha and kunabantu abasharp minded. Ukhumbule iboshwa kuboshiwa abantu bebebamba inkunzi kuphela. Yeah. You understand? Kuboshwa abantu mfethu abanama profession lapha kuno professor, kuno doctor, kunama lawyer, kunama architect, kunayo yonke into ongayicabanga lapha. You understand? Iboshwa ihlakaniphile sister.